uJesu Kristu inkosi. Ngiyathoba kakhulu. Ngiyathoba phambi kaNkulunkulu ukuthi ngikwazi ukuthi ngime phambi kwenu. Njalo ngihlala ngizibona ngingeyilutho. Kodwa ke ukhetha kaNkulunkulu akufani nokumuntu. uNkulunkulu ukhetha ngendlela yakhe. Wabona kukuhle ukuthi nakulusula namhlanje ngingakwazi ukuma phambi kwabantwana bakhe ngibingelele abaqalayo ukufika abasivakashele phakathi kwethu ngithi namukelekile. uNkulunkulu anibusise ngokuza kwenu la. Ngicela nje sifunde namukele ngizwi lamaHebheru sahluko 12 siqale lapha kuverse 22. Kuthiwa kodwa nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo, iJerusalema lasezulwini nasesigidigidini zezingelosi, nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo, nakuJesu umlawuleli wesivumelwano esisha, nasegazini lokufafaza elikhuluma okukhulu kunelika Abel. uJesu Kristu inkosi. Cela ukuthi nizizwe namukelekile, nizizwe nisekhaya uma nilolo hlobo labantu abasebandleni elibhaliwe ezulwini. Lapha kukhona nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini, nakuNkulunkulu umahluleli wabo bonke, nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. Uma ke nikulokho noma kuthiwa nikho-ke kulokho, kodwa ngikholwa ukuthi uNkulunkulu unibeka kulokho njengoba nikhona phakathi kwethu. Niyamukeleka kakhulu, niyamukeleka endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise ngenikwenzile, nenze kahle. Elinye icilo liyasho-ke lithi wenze kahle wafika nawe. Sesisonke phambi kweNkosi, sisonke-ke phambi kweNkosi kanye nani bazalwane. Siyethemba ukuthi sizophinde-ke sinibone lezo yihlalo lezo enikwazi ukuhlala kuzona nangeviki elizayo zizobe zisekhona. Kodwa-ke osebandleni lakhe asimkhiphe ebandleni lakhe. Sijabulela nje ukuvakashela. Kumnandi kakhulu ukufika kwezivakashi. iBhayibheli iyasitshela ukuthi abanye baze bangenise izingelosi bengazi. Ngakho-ke izivakashi ngaso sonke isikhathi ziyamukeleka kakhulu lezo ezilethwe nguNkulunkulu. Ngibingelele-ke obaba, ngibingelele omama, ngibingelele insizwa Sunday School, intombi egameni elihle leNkosi yethu Jesu Kristu umsindisi wethu. Jesu Kristu inkosi. Ayike sizoqhubeka-ke nendaba yethu yokungcoliswa kwegama likaNkulunkulu laphayana kuMateyu 6:9. Kuthiwa ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho. Manje-ke igama likaNkulunkulu ezulwini vele lingcwele. Vele izingelosi njalo ziyamemeza, njalo zoyithola indaba nalaphayana ku-Isaiah 6 ukuthi iy'ngelosi ziyamemeza njalo zithi ungcwele, ungcwele, ungcwele. Kusho ukuthi igama lakhe ezulwini lingcwele. Kodwa la njengoba sitshelwa ukuthi uma sikhuleka asokhuleka sithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, kusho ukuthi emhlabeni esiphila kuwona abantu abaliboni igama likaNkulunkulu lingcwele, ngoba vele abamboni uNkulunkulu. Nathi asimboni uNkulunkulu ngoba njengamanje sinamehlo enyama, kodwa siyambona ngomoya. Ngakho-ke ukuze abantu bamazi uNkulunkulu kumele ukuthi igama lakhe lingcweliswe. Sike sakhuluma-ke kuleli viki eledlule
ukuthi kwesinye isikhathi ukungcweliswa kwegama likaNkulunkulu kubiza ukuthi singene ezinkingeni, singene ey'ndaweni ezibuhlungu. Umuntu ekungathiwa akazikhethele angeke athande ukuzikhethela kulezi zinto. Sibonile-ke indaba yabangane bakaDaniel, uShadrach, noMeshach, no-Abednego sebengena emlilweni, kodwa ekungeneni kwabo emlilweni ekugcineni kwadunyiswa igama likaNkulunkulu. Ekugcineni inkosi yakhona yabona ukuthi akukhonzwe uNkulunkulu. Le nkosi ibingamazi uNkulunkulu, ithi makukhonzwe isithixo esakhile isithombe, kodwa imaze yangcwelisa igama likaNkulunkulu ngenxa yokuthi uShadrach, noMeshach, no-Abednego abavumanga ukuthi bakhothamele isithombe. Ziningi-ke iy'thombe namhlanje ezikhona uSathane asibekele zona ukuthi siyikhothamele. Abanye bakhothamela iy'ngane zabo. Uyazi ukuthi emakhayeni amaningi sekubusa iy'ngane manje, iy'ngane seyishaya ufaka. Iy'ngane manje esezicontrol ukuthi yiphi i-channel ekufanele ivulwe ku-TV. Ma ingavulwanga leyo channel uzobona i-tantrum. Abazali batatazele, bagijime, baswitche nohlelo abalithandayo, bazofaka uhlelo lwengane. Isithixo-ke leso sekukhothanyelwa le ngane. Le ngane yona ikhothamela i-TV. I-TV kaningi uzothola ukuthi le ekhothamela ingane kunopopayi, kunamadimoni, kube kwisithombe laphaya. Abantu abaningi abasikhothamelayo. Uma-ke sikhothama kulesi sithombe ngeke lidunyiswe igama likaNkulunkulu, ngeke lingcweliswe igama likaNkulunkulu. Abanye bakhothamela isithombe esiyifoni, hayi ngoba bebuka izinto ezimbi, kodwa umuntu usuku lonke uhlala efonini, ahlale ku-social media. Umuntu usuku lonke usekhothamela manje i-social media, akasakhothamela uNkulunkulu. Kuphela usuku umuntu engakwazanga ukufunda iBhayibheli, mhlawumbe ulifundile kancane amavesi ambalwa, kodwa iFacebook uzokutshela ukuthi noma yiphi i-social media ukuthi kukhulunywa usibanibani wathi kwaba nale video, azathi mayesehlangana nabangani bakhe abachazele wonke amavideo ahlekisayo, wonke amavideo ane-interestayo, zonke iy'fundo ayithole ku-TV naku-social media. Ngobani? Uyayikhothamela lento. Kodwa umuntu okhothamela uNkulunkulu uzohamba etshela abantu ukuthi uNkulunkulu utheni kini, ngoba lo muntu uyamkhothamela. Uzothi noma sekufika lezi iy'thixo ezibekwa neqhathinisana noma uSathane, lo muntu angazikhothameli lezi iy'thixo. Ithi ifoni ikhona ne-internet engakhokhelwa, i-Wi-Fi e-free. Umuntu ayiyeke i-Wi-Fi ayobheka le Wi-Fi yasezulwini ezomxhumanisa nezulu. Aziyeke zonke lezi ezinye iy'thombe, izinto ezimhlukanisa noNkulunkulu, ngoba inhloso yey'nto ey'ningi ey'khona emhlabeni ukuthi nje zizohlukanisa umuntu noNkulunkulu. Yilokho nje inhloso enkulu. Lezi zinto ey'thandekayo emhlabeni ne-entertainment. I-entertainment kakhulu uzoyithola ukuthi ivela kuSathane. Akukho la sibona khona eBhayibhelini indaba ye-entertainment, angikhumbula impela, kodwa uSathane uzokwenza nebhola. Ibhola liyathandeka, abantu besilisa balithanda kakhulu ibhola. Bangayeka ukuya enkonzweni abanye beyofuna ibhola. Abanye nabashumayelayo inkonzo ibe mfushane, kulimit ukukhuluma kaNkulunkulu, ngoba makuphela inkonzo kufanele ubuke ibhola. Ngoba makukhonza inkonzo kufanele ubuka le TV program noma le movie noma le soap noma yini ongayicabanga. Ngoba nakho phela kunomjaho wey'moto, kufanele ngiyobona ukuthi ubani ozowina khona, ngiyoxoxela abanye abantu ukuthi kuhambe kanjani. Khona nje mangapha kuthiwa kuyakhulunywa ngikwazi ukukhuluma. Ngiyakhumbula ngisafunda e-high school, uNkulunkulu wangisiza ngaphenduka ngalowo nyaka engangiqala ngawo e-high school. Bekunesixuku seyinsizwa lapha nebesihamba ndawonye magaba kuphume esikoleni. Iyodwa into ekhulunywayo lapho ibhola. Ma ungalazi ibhola awuphawuli, manje ukuze ukwazi ukuphawula kufanele uyobuka ibhola nawe, ukuze ufithe kuleli qembu leli. Uma ungasuka uvula iBhayibheli ufunda iBhayibheli lapho ngeke ufithe lapho.
ngoba akusiyona indawo yeBhayibheli leyo, indawo yebhola. Uthi uyahamba uphuma esikoleni usebholeni, wenza sure ukuthi u-understandile ukuthi kwenzakaleni, unompempe ube nephutha noma cha, kophikiswa indlela yonke. Thina-ke besifunda endaweni ekude about 5 kilometers, indlela yonke nje ukuthi unompempe ube right ube wrong, ube right ube wrong. Kuyaphikiswana nje, inkulumo mpikiswana. USathane uyenzile lento ayihlela kahle nje ukuthi abantu mababe nesikhathi sokuthi bazi-entertain ngezinto ezingaphandle kweBhayibheli. Akulula ukuthi ungathola abantu bephuma esikoleni behambe bakhuluma indaba yeBhayibheli yonke indlela, kakhulu ke laba kade befunda endaweni ezikude njengami ngaleso sikhathi. Kodwa kuNkulunkulu usakhile lesi sithixo, so uSathane usakhile lesi sithixo ukuthi abantu bakaNkulunkulu ingqondo zabo mazibheke kulezi zinto. Kodwa umuntu okuguqulwe isimo sengqondo yakhe, zithi zikhona lezi zinto zikhulunywa, ahlukane nazo. Kwangibiza ukuthi ngibe lo muntu bebengibiza ngokuthi inkomo edla yodwa. Mase ngiphendukile kwangibiza ukuthi ngihlukane nabo, ngiphume phakathi kwabo ngihambe ngedwa vo. Ngihamba indlela yonke ngihamba ngedwa, and ekugcineni bengasenamahloni ukuthi ngihambe kanjalo, ukuthi ubani uthini kwenze njani, inkomo edla nezinye noma nedla kulungile mangaba ngihamba noNkulunkulu ukuthi abambone uNkulunkulu engihamba naye. Kodwa ngiyazazi ukuthi angihambi ngedwa, ukuphela ngihlukane noSathane ukuthi ngihambe noSathane. Ngoba ngihamba nabo bepromote uSathane, ngihamba noSathane. Angifuni ukuhamba noSathane. Kodwa noma ngihamba ngedwa, mangaba ngihamba ngedwa kodwa kunoNkulunkulu kimi, kuhle lokho. Ileyo mpilo ke eyaphilwa ngabangani bakaDaniel, yaphilwa nguDaniel, wawufakwa emphambini weingonyama, the den of lions. Inhloso yakho ukuthi kwakufanele ukuthi ingonyama lezi zimlume zimdle, kanti yena ngaphakathi kwakho unengonyama kaJuda. Azange akwazi ingonyama kumluma ngoba zibona ingonyama enguKristu phakathi kwakhe, zehluleka. Ngakho ke uma sidela konke, ekugcineni kuzokhazimiswa igama likaNkulunkulu. Inkosi ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi bekuDariyo ememeza ekuseni ekhathazekile engafikelwanga nawo ubuthongo ethi, Daniel, uNkulunkulu wakho ukusindisile na? Yini eseqala esekuhlushwa ilento inkosi ukuthi uNkulunkulu wakho ukusindisile na? Ingenxa abangani bakaDaniel eBhabheli bekuyindawo ebekungakholwa kuyona. Kodwa ngokubakhona kwabantwana bakwaNkulunkulu bagcina sebekhona, sebemazi uNkulunkulu uyaphila, lakhazinyuliswa igama likaNkulunkulu. Angazi ke endaweni ohlala kuyona ukuthi abantu ohlala phakathi kwabo bagcine sebekholwa yini, okungenani sebesazike yini ukuthi uNkulunkulu ophilayo ukhona futhi uyaphila kuwe. Noma mhlawumbe uyifihlile nje wisaba ukuvela, njengalokho ekuqaleni ngaqale ngahamba nazo lezi izinsizwa ngisesaba. Ngisesaba ukuthi bazothini mangihlukana nabo. Ekugcineni kwangibiza ukuthi mangikhethe phakathi kaNkulunkulu noSathane, ngikhetha ukuhamba nabo noma ngikhetha uNkulunkulu na? Elithi iBhayibheli, phumani phakathi kwabo khona ngiyakunamukela. Manje kwakubiza ukuthi ngikhetha ukwamukeleka kuNkulunkulu, ukuze ngamukeleke kuNkulunkulu ngiyaphuma phakathi kwabo, angihambi nalezi ziqhu. Njengabo Shadrach noMeshach noAbednego bathi sebecetshiwe noma sebemangalelwe enkosini, bavuma ukuthi baphume phakathi kwabo. Bebeyiqembu eliningi kubantu ababehlakaniphile eBhabheli, babenikezwe ukudla okuthize nokuphuza okuthize, iwayini lenkosi. Bebebaningi nezanusi zakhona nezangoma zakhona, kodwa bazihlukanisa bona ukuthi noma ngaba lezi zangoma zikhona sihlanganiswe nazo, kodwa thina sisebenza ngomoya kaNkulunkulu, hayi ngomoya kaSathane. Ngakho ke kunjalo ke ukukhonza uNkulunkulu ukuze umuntu noma ngomuntu igama likaNkulunkulu lingcweliswe. Besabuyekeza ke indaba esikhulumile ngeviki edlule noma emavikini amabili adlule. Ukungcweliswa ke kwegama likaNkulunkulu kuhambisana nenkazimulo nokukhazimuliswa kwakhe. Uma ke sibheka lapha kuJohn 17 kuverse 4 kuya ku6,
singena ke manje ephuzwini lokuthi malikhazimuliswe igama likaNkulunkulu. John 17 verse 4 kuya-6 kuthiwa lithi iBhayibheli lapho ukhuluma inkosi uJesu la isemkhulekweni iyakhuleka iyathandaza kuNkulunkulu. Ithi ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba uwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho sorry. Verse 6 ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babengabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho. Njengoba sengishilo ukuthi bekungumkhuleko wenkosi lona. Ithi inkosi uJesu ngikukhazimulisile emhlabeni. Indlela ekade ihanjwa inkosi uJesu elithi iBhayibheli ayenzanga sono ayazanga sono. Ukuhamba kwayo nokukhuluma kwayo nokwenza kwayo izinto bekukhazimulisa uNkulunkulu, bekuveza igama likaNkulunkulu ngoba abantu abambona uNkulunkulu kodwa kwaze kwasho lapha kuJohn 9 ngabantu kusukela kuverse 31 impumputhe eyayisivulwe amehlo inkosi uJesu yathi abaJuda bephikisana nayo ukuthi ubani umvula amehlo ithi yona imazi kodwa ekwaziyo ukuthi lo umphilisile bembheca ke bebheca inkosi uJesu njengesoni. Ithi impumputhe siyazi ukuthi uNkulunkulu izoni akazizwa kodwa lowo omesabayo uNkulunkulu ayenze intando yakhe lowo uyamuzwa ngoba kumsiza umuntu ukuthi amesaba uNkulunkulu kodwa engayenzi intando yakhe. Ngoba lisitshela iBhayibheli ukuthi namadimoni ayakholwa aze athuthumele kodwa kwenza ukuthi angasizakala amadimoni ukuthi akayenzi intando yakhe. Kusho ukuthi ungathi uyamesaba kodwa mawuhlulwa ukwenza intando yakhe akakuzwa. Ngoba lezi zinto zombili kumele zifezeke. Wasekhuluma impumputheke lapho ifakazi ukuthi inkosi uJesu uNkulunkulu uyayizwa. Bengeke uNkulunkulu asebenzise inkosi uJesu ukuthi yena avuleke amehlo akhathaliseki ukuthi bekungaluphi usuku. Ngoba ithi inkosi uJesu indodana yomuntu iyindodana yesabatha. AbaJuda babheka usuku bona. Lo ophulukisiwe emehlweni akhe yena ubheke ukuthi ukuphulukiswa kwami kuvelaphi. Ngamanye amazwi udlulile enkosini uJesu lempumputhe. Ibheke lempumputhe ukuthi no nalo ngoba lo kade ngiphulukisa umuntu akuveli kuyena akekho umuntu onamandla okwenza lezi zinto. Kodwa nguNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngamanye amazwi lempumputhe yakwazi ukuthi shumayele kubaJuda ngenxa yento enziwe kuyona ukuze kukhazimulisiwe igama likaNkulunkulu lingcweliswe igama likaNkulunkulu bese kuya ngokuthi ke bayamlalela yini noma cha. Kodwa yafunda lapho ngezinto ngemisebenzi eyenziwe inkosi uJesu nangesikhathi uJohane umbhaphathizi esedideka ethanambe basifundi bami niyobuza lapha enkosini uJesu ukuthi nguye yini uMesaya, nguye yini ozosindisa abantu ezonweni zabo. Ithi inkosi uJesu hambani nimtshele uJohane ukuthi impumputhe ziyabona, inyonga ziyahamba, ithulu ziyezwa. Uyabachazela zonke lezi zinto imisebenzi le eyenziwe inkosi uJesu ukubonakalisa ukuthi kukhona uNkulunkulu kuyona. Kodwa ke nokho thina inkosi uJesu siyalila ukuthi asingabi ngabantu abahamba befuna izibonakaliso. Ngoba isibonakaliso sikhona esikaJona. Ukuthi uJona ngesikhathi ethunyiwe wathunywa eNinive yena wayeThashishi. Kodwa ngoba lelozwi uNkulunkulu alithumele kubantu alibuyeli kuyena lingawenza umsebenzi. uNkulunkulu wenza isu ukuze kusindiswe labantu baseNinive.
ukuze labantu baseNinive balizwe izwi likaNkulunkulu bangafi bengalizwanga. Njengoba nawe ula uNkulunkulu besenza sure ukuthi awufi ungalizwanga, nami futhi ngokunjalo wase uNkulunkulu ethuma umkhoma ukuthi ngcono umgwinye uJona ukuze lelizwi alikhulume uNkulunkulu kuJona lizwakale kubantu baseNinive. uNkulunkulu uyasithanda bazalwane, wenza isiqiniseko sokuthi izwi lakhe siyalizwa, kungokulalela izwi lakhe simesabe okuzosenza ukuthi sisindiswe. Ngesikhathi bemlalela uJona abantu baseNinive, yilokho ke okwaletha insindiso kubona. Ngesikhathi lempumputhi ishumayela abaFarisi bengalaleli, yikhona lokho kwadala ukuthi bangakwazi ukuphila okunaphakade. Ukulalela kuphela okuletha ukuphila okunaphakade. Uma umuntu elalela uNkulunkulu engalaleli izinkanuko zakhe, engalaleli umuntu, engalaleli uSathane, engalaleli yonke into ephambene nezwi likaNkulunkulu, ngoba ukungalaleli kuletha ukufa. Ukufa lokho sakubona ke kuAdam noEva ngesikhathi ethi uNkulunkulu uma uke wadla kulo muthi uyakufa nokufa. Hayi nangempela badla ngosuku abadla ngalo leso sithelo kwafika ukufa phakathi kwabo, okwakungeke kufike uma babemlaleli uNkulunkulu. Kuyini ukufa? Ukufa ake ngikubeke ngalendlela. Lapha encwadini isambulo ngicabanga ukuthi isahluko 12 noma 11 ngisakhumbula kahle. Sithola lapho ukuthi izingelosi zalwa noSathane namadimoni, uSathane wehliselwe emhlabeni. Ukufa lokho ngoba uSathane wayesehlukanisiwe noNkulunkulu. Ngesikhathi bedle isithelo basuka ensimini eyayenziwe uNkulunkulu ukuthi bahlale kuyona. Basuka endaweni yokuphila ngoba kule nsimi lithi iBhayibheli kwakukhona nomthi wokuphila. Yabona umuntu ohlezi la khona umthi wokuphila akafi. Ngoba isono sabenza ukuthi behlukane nomthi wokuphila. noNkulunkulu wayesethuma ingelosi ukuthi ime igadi iphethe inkemba ukuthi bangabuyele ensimini yase-Edeni, ngoba ensimini yase-Edeni kunomthi wokuphila. Mabeke babuyela khona bazoqhubeka baphile naphakade. Ukufa-ke lokho ukuthi ungabikho kuKristu okuyena ongumuthi wokuphila. Ngaphandle kwakhe asiphili. uNkulunkulu-ke uyasithanda. Nithi-ke lelizwi ngikhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. NoPawuli-ke mayesezohamba emhlabeni uthi ngiqedile ibanga lami, ukwenzile bekumele akwenze. Uthi manje sengisalelwe umqhele ongibekele wona, ngoba kubalekile mangumntwana kaNkulunkulu ukuze likhazimuliswe igama likaNkulunkulu, ukwenze konke uNkulunkulu akuthume khona ukuthi ukwenze emhlabeni. Yonke into oyifikele emhlabeni yenze njengoba injalo. Uma ungazazi ukuthi ufikeleni emhlabeni, buza uNkulunkulu okuyena okudalile. Ungangibuzi mina ngoba nami angazi, kodwa buza uNkulunkulu ukuthi yini le engizothi mangiyenza ukhazimuliswe igama lakho. Ngoba likhazimuliswa nje igama likaNkulunkulu la, ingoba iNkosi uJesu ifezile, iwenzile umsebenzi wayufeza uNkulunkulu ayiphe wona ukuthi wenze emhlabeni. Usufezile yini wena noma usuqalile yini ukwenza umsebenzi uNkulunkulu akumisele ukuthi wenze emhlabeni? Uma ukwenza lokho, ngalokho-ke liyakhazimuliswa igama likaNkulunkulu. Kodwa uma ungakwenzi, hleze kunabantu ohlala nabo noma abaseduze nawe okuzokwenza ukuthi igama likaNkulunkulu bangakwazi ukulikhazimulisa, ngoba wena awuyenzi lento oyithunyiwe, awuyenzi lento obekelwe yona emhlabeni.
verse 5 kuthiwa manje ke ngikhazimulise wena baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. uNkulunkulu noma inkosi uJesu uyacela la ukuthi mayikhazimuliswe ngubaba. Ithi kuwe uqobo. Manje siyazi ukuthi inkosi njengamanje inkosi uJesu ingakwesokunene sika baba uNkulunkulu ikuNkulunkulu futhi. Yikho lapha kwabaseKolose 3 verse 3 sithola ukuthi nathi ukuphila kwethu kufihlwe kuKristu, uKristu ekuNkulunkulu. Singena kanjalo ke kuNkulunkulu ukuthi sifihlwe kuKristu. Yikho ke inkosi uJesu uthi mayikhazimuliswe kuNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba akekho umuntu ongakhazimulisa igama likaNkulunkulu engekho kuKristu. Uma ungekho nje kuKristu ngeke likhazimuliswe igama likaNkulunkulu. Noma ungeya njalo enkonzweni ungaphuthi, noma ungashumayela, noma ungenza ini, kodwa uma ungekho kuKristu alikhazimuliswe igama likaNkulunkulu. Uthi-ke ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Ngesikhathi izwe lingakabikho, inkosi uJesu ibe nenkazimulo kuNkulunkulu. Nathi futhi liyasitshela izwi lenkosi ukuthi uNkulunkulu wasazi kungakasekeli umhlaba. Kusho ukuthi nathi sasinenkazimulo sisekuNkulunkulu singakafika emhlabeni. Njengoba naye inkosi uJesu ingakafika emhlabeni ibe naleyo nkazimulo. Manje siyacela mase ibuyela kuNkulunkulu ukuthi makubuyiswe leyo nkazimulo ihlangane noNkulunkulu. Njalo umuntu ohlangana noNkulunkulu uba nenkazimulo kaNkulunkulu. uNkulunkulu asikwazi ukuhlangana naye sihamba njengabantu bonke lapha phansi. uMose ngolunye usuku ufika ekhazimula baze baxhopheka abantu ngoba wayephuma entabeni la yayihlangana khona noNkulunkulu. Nabafundi benkosi uJesu abathathu, uPetru noJohane noJakobe, babona inkazimulo yenkosi uJesu mhlazane besentabeni. Ukuze uyibone nawe inkazimulo kaNkulunkulu phakama, suke ezintweni zezwe, yiba phezulu lapha kwelikamoya uzoyibona inkazimulo kaNkulunkulu. Uzoyibona uze nawe ibonakale kuwena abantu bayibona. Verse 6 uthi-ke ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona, kwabezizwe noma kwabasezweni, sorry. Uthi ngibonakalisile igama emabunzini ethu libhaliwe yini igama likaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi laba abakhonza uSathane bayakwazi ukubona, ukusibona thina abantwana bakaNkulunkulu igama ngoba impilo yabo yona kaningi ikumoya kodwa umoya kaSathane. Kodwa okumoya uzolibona igama likaNkulunkulu emabunzini ethu. Noma kumupha umoya kodwa uma kumoya ongekho la onga-operate ngokuphelele la emhlabeni. Ngithi ngokupheleleke ngoba namadimoni operator kodwa not fully ngenxa yethu thina sikhona la. Ayehluleka ukwenza yonke into uSathane afuna ukuthi ayenze ngoba sikhona thina sivimbile ukuthi uSathane angakwenza akuthandayo. Yikho inhlupheko uma selihluthiwe ibandla zizokwadlulela kunalezi esiyibona la. Ungakhala nje uthi uyahlupheka kodwa obekumele ukukhalele kakhulu ukuthi ungasali makuhluthiwe ibandla. Ngoba amadimoni azobe se-operator la ngendlela ayithandayo. Kungasekho umntwana kaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu ozokwazi ukuvimba le moya izingakwazi uku-operate ngendlela eyithandayo. Uthi-ke ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni. Kusho ukuthi kunabantu uNkulunkulu angabaphanga inkosi uJesu. Ngeshwa labo bantu abanye babo siphila nabo, abanye babo bayingxenye yemndeni yethu, abanye babo siyabakhulekela ukuthi mabaphenduke. Ngeshwa ngeke baphenduke ngoba uNkulunkulu akabaphanga labo bantu inkosi uJesu. Igama likaNkulunkulu libonakalisiwe, kubonakaliswe igama
likaNkulunkulu kulabo bantu uNkulunkulu abaphe inkosi uJesu. Ayisho inkosi uJesu ukuthi kubonakaliswe uNkulunkulu, ithi kodwa kubonakaliswe igama. Yikho sifundisa ukuthi asikhuleke sithi malingcweliswe igama, ngoba abantu basemhlabeni bazi igama likaNkulunkulu, yena uqobo lwakhe abamazi. Yena uqobo lwakhe ngeke kuthatha isithombe la kuthiwe uyambona uNkulunkulu kulesi sithombe. Cha. uNkulunkulu sizombona uma sihamba ngobungcwele, sithanda omakhelwane bethu, sikhuthalela noma sizamela ukuthi siphilisane ngokuthula nabo. Uma inhliziyo zethu zimnene ngokaMateyu 5, iyona ndlela leyo ezokwenza ukuthi uNkulunkulu simbone usithu ngoba sizobe sesinomunye umzimba, singesanayo umzimba owenziwe ngenhlabathi. Lo mzimba owenziwe ngenhlabathi kulikhulu ukuthi ungabona uNkulunkulu. Empeleni ngisho noMose, ngenxa yokuthi wayekulo mzimba, wathi uNkulunkulu ngamane ubone umhlani wami, kodwa mina ngeke ungibone uqede ukuphile lo mzimba kona. Kodwa umuntu ozobona uNkulunkulu odlulile kulo mzimba, uzobona kuNkulunkulu aphinda phile, ngoba lowo muntu usenokuphila okungenaphakade. Ukuphila okungenaphakade kulowo muntu sekuguaranteed. Ngoba ngiyacabanga ukuthi nalabo bafundi babo 72 hleze abaningi babo bebezongena ezulwini uma bebengakayishiba iflathela inkosi uJesu. Maybe kunesikhathi ukuphila kwabo ebekuguaranteed ukuthi bazoya ezulwini, kodwa mabehlehla kubavimba lokho ukuthi bangangeni ezulwini, ngoba singena ezulwini ngobungcwele, ngokuphilisana, ngokuthula nabantu esiphila nabo. Lisho kanjalo izwi likaNkulunkulu. Ithi-ke kulabo ongiphe bona kwabasezulu, kusho ukuthi ayikhulumi inkosi ngabantu abasezulwini, kodwa labo abasezweni yilabo-ke ebonakalise igama likaNkulunkulu ngokuphila kwayo, ngokwenza kwayo, nempumputhe yazi yabona igama likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kanti usebenza kanje, yazi yashumela, ngoba ngiyakholwa ukuthi leyo mpumputhe nayo uNkulunkulu wayeyiphile indodana yakhe inkosi uJesu. Ithi inkosi uJesu babengabakho wangipha bona, baligcinile izwi lakho. Kusho ukuthini ukuthi babengabakho? Kusho ukuthi kungakasekelwa umhlaba, laba bantu babevesane bakaNkulunkulu, bekhethwe nguNkulunkulu. Namanje-ke sebesemhlabeni, liyafinyelela izwi likaNkulunkulu, babe sebeyalamkela izwi likaNkulunkulu, base beyaligcina izwi likaNkulunkulu. Nomyalo lapha ngicathi uMateyu 28 inkosi uJesu yala ngabafundi bawo ithi hambani izizwe zonke nishumayele, besithi ukuba baligcine izwi lamabantu noma baligcine izwi likaNkulunkulu, ngoba oligcinayo izwi likaNkulunkulu alenze uyofumana ukuphila okungenaphakade. Kodwa ungaligcina lenze, lo muntu akanakho ukuphila okungenaphakade. Sidlulele ephuzwini lesibili kuthiwa-ke noma lithi-ke inkosi bekumele ife ukuze sikhazimulise igama likaNkulunkulu. Sekuyithi-ke manje esekufanele bakhazimulise igama likaNkulunkulu, kodwa ukuze sikwazi ukuthi mayife inkosi uJesu, ukufa kwayo-ke kungasesilona igazi ley'mbuzi, kodwa sekuyigazi lendodana kaNkulunkulu ebekumele lichitheke ife ukuze sikwazi ukuba nokuphila okungenaphakade. Lapha kuLuka 12 verse 50 no49, lapha uverse 50 uthi, kepha nginombhabhathizo engizakubhabhathizwa ngawo, ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Kepha nginombhabhathizo engizakubhabhathizwa ngawo, ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Imuphi lo mbhabhathizo inkosi ekhuluma ngawo? Angithi ekuqaleni ibhabhathisiwe inkosi uJesu uJohane umbhabhathizo.
Manje lo sekumbhabhathizo wesibili. Njengalokhu nathi kufanele sibhabhathiswe ngamanzi, phinde sibhabhathizwe ngomoya ongcwele. Nayo ke inkosi uJesu yabhabhathizwa kabili. Kodwa lokhu kubhabhathizwa kwesibili sikubona thina kungukufa. Elithi iBhayibheli uma safa kanye noKristu siyovuswa naye. Sikulo mbhabhathizo wesibili ke sesikhuluma ngawo okungukufa kukaKristu. Ngesikhathi umuntu ecwile emanzini ufanekisa ukufa esonweni, mayese phuma emanzini ukuvuka lokho. Yilo mbhabhathiso ke inkosi uJesu yabhabhathiswa ngawo. Okokuqala kwakuyisimulation yamanzi, ikhombisa ukuthi umuntu ukuze lithi iBhayibheli mayinqaba uJohane ukumbhabhathisa ethi hayi yimina ekufanele ngibhabhathiswe wena, ithi inkosi uJesu simelwe ukwenza ukuze kufezeke intando kaNkulunkulu. Nangempela ke yathi inkosi uJesu inomoya ongcwele, izelwe ngomoya ongcwele, kodwa yadinga ukungena kulo mbhabhathizo, yaphinde yangena futhi kwesibili. Kusho wesibili wenkosi uJesu bekungasiwona umoya ongcwele, kodwa bekuwukufa. Thina ke umoya ongcwele owesibili. Kuthiwa ke nginommbhabhathizo engiza kubhabhathiswa ngawo. Ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Khathazekile lenkosi uJesu ukuthi mawufezeke lo mbhabhathizo. Imuphi lo mbhabhathizo? Ukuthi mayibethelwe esiphambanweni, mayikhifwe ngamathe, mayidelelwe, mayithukwe. Yilo mbhabhathizo ke ebiwulindele. Ize iyakhathazeka ukuthi awuzofika uzudlule ngoba manje iyazi ukuthi lesi sikhathi siyeza, isikhathi sobuhlungu. And ithi inkosi uJesu thina abantu bayo emhlabeni sizoba lisizi, kodwa umhlaba noma abezwe bazojabula. Nathi lo mbhabhathizo from time to time siyangena kuwona ukuthi sihlushwe, kube buhlungu empilweni zethu, kodwa kumele ukuthi njengoba lokho inkosi uJesu yadlula lapho, nathi simele ukudlula ehlushweni, sizondwe. Bese lapha kuverse 49 kuthiwa ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifunisisa kangakanani ukuba ngase okay. Inkosi uJesu ize ukuzophosa umlilo emhlabeni, ngoba vele inkosi uJesu inguNkulunkulu, ize ingumlilo. Manje ithi ize ukuphosa emhlabeni. Yabona mangaba into iphoswa, kusho ukuthi omunye umuntu angayinqaka leyo nto ayibambe bengiyakhe bekuyena. Omunye umuntu angeyinqaka. Ngesikhathi ngenza unyaka oqala ngifundela umsebenzi, ngafunda iphilosophy. Angiqondile ke ukushumayela ngephilosophy la. Kodwa ngizama ukucacisa le ndaba yokunqaka. Bathi abephilosophy uma kungathiwa lapha endle emakhaya ke kukhona lento abathi amadinde noma iBlackberry noma iWildberry ke angazi ke, kodwa lokho okudlwayo tholakala kaningi endle. Sorry, maqunube. Amaqunube. Yeah, amaqunube. Uyafika lapha endle bese uthi maselusile siwakhe sidle wona kube lunch yethu lokho amadinde lawo. Mase ngiwakhile sekungawami, akasekho senemvume yokuthi angiphuce wona ngoba ngiwakhile, ngiwathathe mina. Ukwathatha kwami kuwenza ukuthi abe ngawami, ngithatha iownership yawo ngoba ngifike mina ngawathatha. Kusho ukuthi ngamanye amazwi lo mlilo mangaba unqaka uthatha iownership yawo ube kuwe, bese uphila kuwena, bese ube ilangabi lomlilo. Yilento ke inkosi uJesu ethena ize lemhlabeni, ithe uzowuphonsa lo mlilo. Angazi ke wena noma uzonqaka ubambe ube wakho yini, noma uzoyeka nje uthathwa abanye abantu. Thike ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifisa kangakanani ukuba ngase okay. And bese ke lapha ku verse 50 ke ithi ke
kepha nginombhabhathiso engizabhabhathiswa ngawo. Kusho ukuthi lo mlilo ubungeke wokhelwe ingazange ife inkosi uJesu. Mangaba ke ifa inkosi uJesu umzimba wakhe wonke wangena emhlabathini wambozwa. Kanjalo umuntu obhajadiswa ngamanzi umzimba wakhe wonke ungena emanzini aqwiliswe abese yaphuma. Ngesikhathi ungena emanzini wonke, noma ugqokile ingubo zakho noma awuzigqokile, into engizokugarantiya ngayo ukuthi lamanzi azothinta wonke umzimba wakho ngoba ungenile emanzini. Ngikholwa ukuthi kungumfanekiso lokho ukuthi umuntu mayesindiswa kumele wonke umzimba wakhe ugcwale ubuNkulunkulu, ingabikho ingxenye engesiyona ikaNkulunkulu, ingabikho ingxenye engathintwanga ngalamanzi. Kungabikho umuntu ozothi ngaphansi kwalo thayi kunendoda. No, indoda mayife. Indoda kusale uKristu ngoba umuntu ungenile lapha wancwa wayeseyaphuma. Mase phumile uphume sehlukile. Akufanele aphume esafa. Yikho kumele sivume izono singakangeni lapha. Ngoba singaba singena singazivumanga sizophuma siwese. Lapha inkosi uJesu mangaba ibizwa Petru, ibafica bedoba nabo Johana no Jakobo. Ithi ngizonenza ithi ngilandeleni iqala. Mina ngizonenza abadobi babantu. Badalwe abantu nguNkulunkulu. Badalwe abantu inkosi uJesu. Kodwa mase besemhlabeni kunento ekufanele yenziwe inkosi uJesu kubantu bese sebesemhlabeni ke manje. Sebephila kulomhlaba sebenengqondo zabo zokudecide ukuthi benze njani. Ithi ke mina ngizonenza nibe ngabadobi babantu. Kanjani? Ngoba ngesikhathi beshumayela beveza uNkulunkulu bekhazimulisa igama likaNkulunkulu bayadoba. Inhlanzi ke ayiphili ngaphandle kwamanzi. Umuntu ongakholwa noma ongekho kuKristu akaphili ngaphandle kwesono. Ma bedoba noma udoba inhlanzi uyikhipha iyafa ngenxa ukuthi ayisekho emanzini. Ibulawa ukuthi ayikho emanzini. Akekho umuntu oyihlinzile noma ibulawa nje ukuthi ayikho emanzini. Nabantu kabadotshiwe ngabantwana bakaNkulunkulu bedotshelwa kuKristu bazobulawa ukuthi bakuKristu abasekho ezweni. Kodwa mangabe impilo zabo zibe zisezweni noma bangathi baphendukile kodwa abakafi maqondana nesono ngoba abakabikho kuKristu. Lokho ke inkosi uJesu eyatshela khona abafundi bayo. Ibifunisisa kangaka ke ukuthi lo mlilo ngaso okhelwe. Lo mlilo ke wokhelwe ke manje. Mhlawumbe uma ngabe sobheka nje kancane lapha kuzenzo 2 kuzenzo 1 asithi kuzenzo 1 lapha sizobheka indaba yalo mlilo nakuzenzo 2 kancane. Sifuna nje ukubuka indaba yalo mlilo. Ethi inkosi uJesu ibifisa kangakanani ukuba ngaso seokhelwe. Lapha yana ke ku verse number 8 kuzenzo 1 kuthiwa kodwa niza kwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefike phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Kodwa niza kwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefike phezukwenu. Yabona umoya ongcwele mayifika kumuntu ufika phezu kwakhe. And into ephezulu la ikhanda.
kusho ukuthi usezocontrola lo muntu nama decisions alo muntu asezoba based ekuthaneni umoya ongcwele uthini, ngoba umoya wehla abe phezulu komuntu kube namandla. Mhlambe yikho abantu mabekhulekelwe bebe kwizandla babekwa izandla ekhanda, ngoba naye umoya ongcwele mayisefikile ephezulu kwethu. Ke nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kwesigcineni umhlaba. Ngoba akakwazi ukuthi umuntu angafakazela inkosi uJesu uma amandla alethwa ubukhona bukamoya ongcwele engekho phezulu kwakhe. Noma umuntu angathi uyafakaza kodwa alikhazimuliseki igama lenkosi uma umoya ongcwele engekho kulo muntu. Mase khona umoya ongcwele kwenza ukuthi lo muntu abe ufakazi eJerusalema. eJerusalema ke ila ekade bekhona. Impilo yakho la uphila khona iyafakaza yini ngoKristu? Abantu bayambona yini uKristu la uphila khona? Abantu igama likaNkulunkulu bayingcwelisa yini la uphila khona? Ngoba kufanele iqale la ukhona bebese eJerusalema laba bantu. Afika amandla kaMoya Ongcwele bese eJerusalema. Kumele iqale lapho ukuthi balikhazimulise igama likaNkulunkulu. Bangagijimisa ukushumayela lezi ndawo ezikude ingakaqali indaba la. Ekhaya nje khona bayakwazi njengomzalwane. Noma bakubona ufana nabo nje. Umehluko ukuthi wena makungesonto yenkonzweni kuphela. Umehluko ukuthi wena uphatha iBhayibheli bona bayaphuma baye emashibhini wena uphume enkonzweni. Abanye bayaphuma baye enkonzweni bafaka amabhloko abampintshile bengabesifazane, nabanye baya emathaveni bafaka amabhloko abampintshile bengabesifazane. Awukho umehluko noma behamba nje labantu sebehlukana endleleni, awukwazi ukuthi lo uyapi lo uyapi. Mhlawumbe umuntu ungathanda ayiphathele incwadi nje. Kanti uphethe iBhayibheli. Naleli iBhayibheli aliphetha limsizi. Ngoba kuyefana. Kodwa owehlelwe ngumoya wabaphezulu kwakhe umoya ongcwele uba nemehluko la ehamba khona ufakaza ngenkosi uJesu. La ehamba khona abakaNkulunkulu bayambona ukuthi lo ngokaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngiqedile umatric ye interview ebasari eMpumalanga sekuthiwa isemalahleni ke manje. Mangena esangweni nalenkampani lo cishe wayigadile unogada lapho. Wangibuza ukuthi ngiyumntwana kaNkulunkulu yini mina? Ngithi mina yebo, utshelo ubani? Uthi ngivele ngakubona uza nje. Ke mina ngingowesilisa, mhlawumbe kulula kwesifazane ngoba uyombona ngoba efake nezimpahla ezinde ukuthi hayi kunomehluko lo nabanye abantu. Ngingowesilisa nje ngifake izimpahla zami nje ejwayelekile, akulula ukuthi ungambona lo ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Kodwa wangibona washo wathi umntwana kaNkulunkulu. Ngempela yabonakala umntwana kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngifika la eGoli. Bese ine branch la eGoli eBramfontein. Kwathiwa ngizohlangana ePark Station noBaba Mazibuko. Angimazi lo Baba Mazibuko. Mangilindile lapha bese ngibona insizwa iza. Engqondweni yami ngisho ngenhliziyo ngithi uyena kuMazibuko lo. Uphethe iBhayibheli. Bese ngiyafona ngicela uzoyibamba ifoni. Angayibambi ifoni edlule lensizwa. Hawu kusho ukuthi bekungeseni uMazibuko lo. Bese kuzothi ngelikade ke ngene sesixhumene naye afika ngithathe siye enkonzweni. Mangifika enkonzweni nanzi lensizwa. Kade ngiyibona lapha ngicela uMazibuko mina. Ngoba uyabonakala umntwana kaNkulunkulu. Umbona ngisho ehamba nje ukuthi lo ngumntwana kaNkulunkulu. Bengizama ukucacisa ke lelo phuzuke lokuthi umuntu kumele aziwe ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu nabeze babone abe ufakazi ngenxa umoya kaNkulunkulu aphezulu kwakhe afakaze ngenkosi uJesu. Kuthiwa ke esefike phezulu kwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema
naseJudiya naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Yabona ke iSamariya bekuwabantu bezazi ukuthi kunamaJuda kuneSamariya futhi. Laba bangamaSamariya bona bebebukelwa phansi ngabaJuda. Yikho kuze inkosi uJesu yenza umfanekiso yomSamariya onesihawu. Umuntu obukeka engowezizwe kodwa wenza isihawu esenzela umuntu othize wazomfaka ngemali yakhe ehotel ukuthi makelashwe noma esibhedlela. Kodwa abapristi laba abaziwayo banele babona ukuthi hey nangu umuntu ugwazwe igcwele la babalekela le bahambela kude. Angazi ke noma nawe wenze njalo yini ukuthi uhambela kude, kodwa la kufanele sibe ufakazi ngisho naseSamariya kulabantu ababukelwa phansi. Yazi kunamabandla abukelwa phansi. Ilona Samariya lethu ke le. Lamabandla kwamanye kufakwa amabhlukwe, kwamanye uyabona ukuthi hey uNkulunkulu indlela akhonza ngayo la angazi noma uyena indlu ngikhonza mina. Lawo mabandla sisiwabukela phansi kodwa kufanele sibe ofakazi naphakathi kwawo. AmaSamariya njengalo wesifazane lapha kulokhuza kuJohn 4. Owayethi wena ungumJuda uzocela amanzi kumina ngumSamariya mina. Haya ngizwa kahle. Ngoba nabo babezenyeza abaSamariya besathi babukelwe phansi baze nabo uqobo lwabo bazenyeza. Mhlawumbe nawe ubukelwe phansi abantu usuze uyazenyeza ngenxa yokubukelwa phansi. Kodwa inkosi uJesu mase ifikile kuwena iyawenza umsebenzi kuphele nokuzenyeza. Wazi ukuthi kufanele ngenze lokho uNkulunkulu angithume khona ukuthi abantu bathini benze njani akusho lutho lokho. Kodwa inkosi uJesu sifikile njengalo wesifazane waseSamariya. Waphela ukuzenyeza wazotshela abantu beSamariya ke manje ukuthi wozani ngenikhombisa ngitshele konke. Yabona mangaba sekufika umoya ongcwele uzokwenza ukuthi sifakaze nakulamaSamariya esiphila phakathi kwethu. Size kungakhona ophenduka phakathi kwawo. Abuyele bandlena bekulona ebelirong lingamazi uNkulunkulu licabanti liyamazi. Abasezothi ke wozani nizobona lo ngitshele konke. Ngenxa nje ukuthi wena ufakazile ngenkosi uJesu naseSamariya. Uqale eJerusalem weza eJudiya. Mhlawumbe eJerusalem neJudiya kungaba yile abantu ophila phakathi kwabo. Emsebenzini, esikoleni, noma ikuphi nalapho ngabakhona. Kodwa fakaza ngoJesu nakulezo indawo ngenxa yomoya ongcwele okuwe. Ubafakazele nje. Ngoba umyalo lo esizwa ngawo ukuthi lento izokwenziwa ukuthi nje umoya ongcwele sehlezi phezukwabo. Hayi mhlawumbe mangabe usesaba ukufakaza ngazi noma umoya ongcwele uhlezi phezukwakho yini. Njengoba ulovalo kangaka ngokufakaza. Angazi impela noma uhlezi phezulu kulezi indawo lezi. Bese kuthiwa ke kuze kube sekugcineni komhlaba. Yabona ke le eyokhamba nenkosi uJesu. Abanye ababili bebafundi benkosi uJesu bake bacela ukuthi bahlale cishe ngawe sokunene embusweni kaNkulunkulu sokunene senkosi uJesu. Ethi inkosi uJesu niyakusiphuza yini isitshenzi siphuza. Yabona uma ufuna ukuhlala ezulwini kwesinye isikhathi kubiza ukuthi uphuze isitsha esiphuzwe inkosi uJesu. Yayisivume inkosi uJesu ukuthi yebo niza kusiphuza. Abafundi benkosi uJesu bafa kanjani? Angithi uJohane wahlushwa zakhishwa amehlo. Wayevalela lapha esiqhingini. Yabona mabe kuvalela esiqhingini sebekuvalela ejele lokugcina. Ngoba ngisho noma bangangabeka amaphoyisa lapha. Mhlawumbe amaphoyisa ungawabribe wona wenze. Masubekwe lapha esiqhingini. Uzophuma kanjani? Ngake ngaya ngolunsuku ngavakasha eRobben Island ngiyobona khona. Abantu abaningi ngesikhathi zobandlululo babeboshelwe khona. Bathi esinye seyiboshwa saphunyuka ejele. Siyalibona lapha liyabonakala lapha eCape Town. Uma lapha esiqhingini.
hayi sabona ukuthi isiboshwa lesi hayi ngiyangena kulamanzi hleze ngizobhukuda ngize ngiyophumela ngayo hey wayenesibindi kamuntu waze wafela lapho nokho wayenesibindi ngoba la amanzi ayabanda iAtlantic Ocean iyabanda wangena ngenxa ukuthi wayeboshelwe esiqhingini akudingeki namaphoyisa lapho uboshelwe nje ukuthi wena usesiqhingini endaweni nayo indlela yokuphuma lapho waboshwa kanjalo kuJohane kodwa uNkulunkulu mayiqonda ukusebenza ngawe noma ungabhekana naluphi uhlobo lwenhlupheko noma ungangabi nayo imali yokusuka la uthi ngifuna ukuyoshumayela lapha yana noma ungangabi nayo i-equipment yokwenza umsebenzi kaNkulunkulu kodwa ububona ukuthi lo msebenzi enguthunyiwe udinga i-equipment uNkulunkulu uzokupha i-equipment yasezulwini hayi yasemhlabeni uJohane sekhishwa amehlo waloba wabona okokuqala kwase kuthiwa loba lokho okubonayo yazi umuntu alobe engaboni abone engaboni ngoba ubese kumoya uqala ngokuthi athi ngangikumoya ngosuku lwenkosi Johanne wayekumoya siyadinga ukuthi ukuze uNkulunkulu asisebenzise kahle ngokuthanda kwakhe kwesinye isikhathi asisuse nje izinto zomhlaba bese azosibeka kumoya ukuze sikwazi ukuyenza lento afuna siyenze singaphazanyiswa yilutho mhlawumbe ukuhlupheka kwethu nokuswela kwethu mhlawumbe ngenxa ukuthi uyazi uNkulunkulu ukuthi usibizele kuphi ngoba masinezinto zezwe mhlawumbe sizophazanyiswa yizo bese singakwazi ukwenza kahle umsebenzi kaNkulunkulu siyadinga ke ukubhapathizwa nathi ngomoya ongcwele ukuze sibe ngofakazi benkosi uJesu mase bebhajatisiwe babhajatiswa kanjani lapha kuzenzo 2 sithola ukuthi sekufike usuku lwePentecost bonke babebuthene ndawonye ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi yokuvunguza komoya onamandla yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo ithena inkosi uJesu ngize emhlabeni ukuzophonsa umlilo lezi zilimi ezahlukeneyo kubona ziyabonakala izilimi kahle kahle siyazizwa kodwa lezi zabonakala zibonakala zingathi ngumlilo ngiyakholwa ukuthi emehlweni abo kungenzeka ukuthi babone umlilo base bezithola sebekhuluma ngezilimi nazo nabo abangazazi ngenxa ukuthi lo mlilo ethe inkosi uJesu izowuphonsa yiwona ke lo siubonana usuphonsiwe kwabonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo zahlala phezulu kwalowo nalowo kubo sifunde eqaleni lapha kuzenzo 1 ukuthi umoya kaNkulunkulu esehlezi phezulu kwabo noma phezulu kwabo lana futhi sithola ukuthi zehlela phezulu kwabo kulo nalo wayekhona kuleyo ndawo ngamanye amazwi sekufunda futhi la kusho ukuthi umoya ongcwele uya ngokuthi wena ukuyiphi indawo kusho ukuthi kuneyindawo ezithize abantu ababekuzona abangakwazanga ukuthi behlele umoya ongcwele ngoba bebengekho endaweni eright wena usendaweni eright yini noNkulunkulu ukuze umoya ongcwele ehlele phezulu kwakho mayisehlele phezulu kwakho uzoba ngufakazi wenkosi uJesu kuyona yonke indawo lapho uhamba khona lokho kwenziwa ukuthi umoya ongcwele usehlezi phezulu kwakho umoya ongcwele mayisehlezi phezulu kwakho ukwenza ukuthi uhambe uye ezindaweni lapho yena umoya ongcwele efuna ukuthi uye khona uma sibheka lapha kuzenzo 16 ukucacisa nje le ndaba
lapha kuverse 6 kuthiwa base bedabula izwe laseFrigiya nelaseGalatiya benqatshelwe ngumoya ongcwele ukulikhuluma izwi eAsiya. Sebefikile ngaseMisiya balinga ukuya eBithiniya, kepha umoya kaKristu akabavumelanga. Sithola into efanayo nalapha kuZenzo 13 uma ngikhumbula kahle Zenzo 13 lapha kuverse 4 kuthiwa bona bethunyiwe ngumoya ongcwele behlela eSilukiya, basuka lapho baya eKupro ngomkhumbi. Ekufikeni kwabo eSalami bashumayela izwi likaNkulunkulu emasinagogeni abaJuda, babe noJohane eyisikhonzi sabo. Kwesinye isikhathi kufanele nje uhambe la kushunyelwa khona uyisikhonzi sabantu, njengoba umpostoli efisa ethanda ukuthi abantu ekungenzeka bahambe naye la kushunyelwa khona. Nali izwi litshela lokho ukuthi uJohane yena wayeyisikhonzi sabo ehamba nabo ekhonza laba abashumayelayo. Kodwa uma uqala lapha kuverse 1 kuZenzo 13:12 kwakukhona e-Antiochiya ebandleni lakhona abaprofeti nabafundisi noma nabafundisi oBarnaba noSimiyoni othiwa nguNigeri, Lukiyu waseKurene noManayeni owayondliwe kanye noHerode umThatriki noSawuli. Verse 2 wathi bekhonza inkosi bezila umoya ongcwele wathi ngahlukaniseleni oBarnaba noSawuli ukuba baye emsebenzini engibabizele wona. Khona bazila ukudla bakhuleka babeka izandla phezu kwabo babamukisa. Ngoba uma ngabe uthunyiwe nguNkulunkulu umele ukuthi ube umuntu okhuleka njalo uzile ukudla. Bathi sebetsheliwe ukuthi abahambe boshumayela, uNkulunkulu usekhulumile kubona, abaneliswanga ukuthi uNkulunkulu usekhulumile manje sekwanele, kodwa baqhubeka bekhuleka bezila ukudla ukuthi lokho sizokwenza ngentando kaNkulunkulu yini. Manje lokho kuletha umphumela wokuthi lapha kuverse 4 no5 kuthiwa bona-ke bethunyiwe ngumoya ongcwele behlele eSilukiya, basuka lapho baya eKupro ngomkhumbi. Kufikeni kwabo eSalami bashumayela izwi likaNkulunkulu emasinagogeni abaJuda benoJohane esikhonzi sabo. La babethunywe ngumoya ongcwele baphinde bazila ukudla. Lokho kwabenza ukuthi mabeyoshumayela bahambe baye ngqo kulezi ndawo umoya ongcwele abafuna kuzona. Kodwa lapha kusahluko 16 asiza ukuthi bazile ukudla bekhulekela ukuyoshumayela, kodwa futhi babe naye umoya ongcwele. Ngenxa leso sizathu baqale baya kuleya ndawo umoya ongcwele athi cha, baya kuleya ndawo umoya ongcwele athi cha, kwaze kwaba ukuthi bafinyelela la umoya ongcwele ebathuma khona. Kwenziwa yini lokho? Ithe lapha kuJohn 17 inkosi uJesu mayikhuleka ithe labo ongiphe bona, okuthi umoya ongcwele uyazi labo bantu uNkulunkulu abaphe inkosi uJesu. Ngakho ngayoshumayela kuleya ndawo. Uma umoya ongcwele engekho kuwe uzoshumayela endaweni engenabo abantu benkosi uJesu. Shumayela uzugcina usukhathazeka usuphela amandla, kanti uye endaweni errong. Mhlawumbe ufika ushumayele lapho kuphenduka abantu kanti bazoshaya wena, bathunywe usathane mabaphenduke. Kodwa la bashumayela endaweni la bethunywe khona ngumoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyazi abenkosi uJesu ekufanele inkosi uJesu ibayise kuNkulunkulu, ekufanele kushunyelwe phezu kwabo noma kubona. Nangalesi sikhathi bedoba oPetru bayadoba laphana these kuzosa bekhathazekile. Yafika inkosi uJesu
ikhathazekile ngabo ithi bantwanyana mayifika phakathi kwabo ikhuluma indaba yokudla nokuthi ibatshela ukuthi noma beyitshela ukuthi sebeshikashike ke ubusuku bonke bezama ukukhipha bedoba inhlanzi abakwazanga bakhipha ngalutho abakhiphi lutho nje ngoba inkosi uJesu ibingekho lapho yabona mangabe ukhethiwe nguNkulunkulu ngiyacabanga ukuthi abezizwe abanye ababedoba kwezinye indawo bayikhipha inhlanzi kodwa laba abakhethiwe inkosi uJesu ngikholwa ukuthi iyona yenza isimo sokuthi bangakwazi ukuyithola inhlanzi abayifunayo ngenxa yokuthi yona yayingekho phakathi kwabo mayiseyifikile siyabatshela ke manje ukuthi no into enimele ukuyenza nina qhubekelane ekujuleni yabona izinhlanzi lezi enidingayo azikho la enidoba khona indawo nikuyona njengamanje ishalo ukuthi ningatholi inhlanzi itheneke inkosi uJesu izobenza abadobi babanga wena udoba endaweni eshalo yini usufinyelele yini ekujuleni ukuze kukhazinyuliswe igama likaNkulunkulu bathi mase uthi Petru hayi sesizokwenza ke lokho ngenxa ukuthi kusho wena ngele kwalokho bese bephelelwe ithemba usho ukuthi uma bekungafika omunye umuntu abatshele lokho hayi uzothi uyagama uyahlala wena thina siyakwazi ukudoba kade sabe sidoba le ndlela kade sidoba ngayo bengeke kungaphumi inhlanzi la kodwa ngenxa ukuthi inkosi uJesu beyibafundisa ukuthi uma usungumdobi wabantu umelwe ukuqhubekela ejuleni njengalabo abafundi abadinga ukuthi bazile ukudla batshelwa ukuthi ambanike manje thumana usibani bayoshumayela baphinde baqhubeka abajuluku bazile ukudla bekhuleka okuwukuthi babeqhubekela ejuleni ukuze lezi ayinhlanzi bayikhiphe yazi bazalwane masifuna ukukhipha lezi ayinhlanzi ezingabantwana bakaNkulunkulu simelwe ukuqhubekela ejuleni ngaleyo ndlela lizokhazimuliswa igama likaNkulunkulu ngaleyo ndlela labo bantu bazomazi uNkulunkulu kodwa uma sishumayela ivangeli njengokukhethwa kwethu nokuthunywa kwethu singashumayela siqaqabule kodwa uma singakaqhubekeli ejuleni ngeke siyikhiphe egcineni sizoba frustrated egcineni sizophelelwa amandla njengophethe hayi basebedelile bethi yabona manje siyayeka manje ukuthi asinakudla ayikho into esizoyenza hayi uzuyeka ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu uma ungaqhubekeli ejuleni ngizocela ke mama nyathi asikhulele Thank you.